Uma kuthiwa siyobohla amanyosi, basho ukuthini lana? Ngoba phela ngathi igama lomuntu lelo, kodwa manje akuqondakali kahle. Akusiphi ulwazi lapho, mfowethu? Hayi phela, umuntu lapho kusosekhulumiswa, mhlawumbe ngathi ukhulumiswa umona noma ukhulumiswa ukudelela. Yabona, uma unezinto, ume kahle, umuntu right, mhlawumbe abantu suke kubuka ngathi mhlawumbe usuyiphakamisile, ngathi umuntu, hey, zobohla amanyosi. Kodwa wasengumanyosi, umanyosi insizwa le, iqhawe leli, uShaka elithembe kakhulu. Ushaka kasenze ngakhona walithembe kakhulu leli qhawe, ngoba kuthiwa lalilwa, wayelwa ngalo futhi uShaka, ngoba kuthiwa labamba iqhaza elikhulu empini kaShaka noNxumalo noma noZwide. UManyosi indoda leyo inkulu nangomzimba, nesisalo sasisikhulu, unganguba abantu bathi wayengayidla ngisho imbuzi eyiqele. So-ke uma bethi abantu-ke zobohla amanyosi, basuke besho ukuthi-ke uma usumkhulu-ke nawe le ndlela omkhulu ngayo ngomnotho onawo, sebethi-ke zobohla amanyosi. Bakhulumela kulawo magama lawa aleyo ndoda leyo. Ake silandeke la emuva manje kumalandela, mfowethu. Hey, abona-ke abantu bakithi, uma bekhuluma umlando wakithi bayathanda ukuthi beqale lapho kumalandela, kodwa ngizoyithinta kancane eyamalandela, ngoba phela umalandela, uma sikhuluma ngomalandela suke sikhuluma ngoZulu. Umalandela wazala uZulu, ngeke simshiye ngaphandle uQwabe. Kuzoqwabe kwakuyena wayemdala, bese-ke uZulu uyena wayemncane, ungangokuba kwaba khona umbango lapho kwenyoni emhlophe. Inyoni emhlophe-ke iy'nkomo lezi zakithi ezimhlophe, ukuthi iy'nkomo zekhethelo. Kwathi uma kukhona umbango lapho, unkosikazi kaMalandela omncane lo ozala uZulu, uNozidiya, uyena wakhuluma noMalandela ukuthi hayi, ngakuhle ukuthi iy'nkomo manje zithathwe uZulu, obona kuyingane yakhe kanje kanjani. Futhi singasho nje ukuthi uQwabe kwangeyena indoda leyo ethanda ukuthi ikhulume. Yayisiphuma kanjalo uQwabeke, sephuma-ke kuMalandela esewayimela isimo nje ukuthi nje kubanjwa, kubangwa lezo nkomo lezi. Iyehla-ke, ihambe njalo-ke uMalandela, ehle njalo, ibale noNtombela nawo wonke umuntu. Kodwa kufisa ukuthi seke siyiqale la kuNowa. Angithinte kakhulu kodwa uNowa, ngoba usebhayibhelini, abantu bayamazi uNowa. Masithola nangu uNowa la namadodana akhe amabili, amathathu, oney'ngane zakhe nje, bathi uSemu, uHamu, mase kuba noJafethe. Thina-ke ndle emnyama-ka sesiqhamuka kubani? Sesiqhamuka kuHamu. UHamu namadodana akhe, ngithi nawo mathathu, uKhushi, uMizramu.